Phansi komthunzi welanga alifinyeleli ilanga, kunemisebe nje emincane yelanga eputshuka emagatsheni wesihlahla izophumela ngaphansi. Kuqathaka nje amahlamvu ambalwa, umoya omncane ohelezayo. Kuthulekile, ngivulele umsakazo ozikhondla-khondla, ukhozi olumaphiko-phiko, uhlelo iyangicika lento. Sawubona msakazo wami omuhle, igama lami ngiwuKhonzeka, ngithe angikushayele ngoba nginethemba lokuthi uhlelo lwakho alifani neze nomsakazo wenu. Angazi noma ukusho kwethu okusicikayo kuphelela khona lana, noma zikhona yini iy'nyathelo ezinqala ezithathwayo. Ngibonge ngethuba, nanokuthi uhlelo lwakho luthatha noma ubani alichemile njengabasakazi besiteshi senu. Mina msakazi ngicikwa unganakwa kwey'nkondlo ey'nhlelweni zenu. Njengomsakazo omkhulu fuze ngabe niyisibonelo kwimsakazo emincane, kodwa kunalokho nje seniqeda icala, iy'nkondlo nizinikeza imizuzu nje emincane. Kuleyo mzuzwana-ke emihlanu esenisicuphise kuyona njengezimbongi, bengeke-ke nisale senenza ngenhlonipho. Niyeke ukubiza osonkondla abayishumi bazozibonela, khona bazongena abanye bazosala, nina vele ninandaba. Nina ninokusiphindela osonkondlo ababodwa, nabo beza ney'nkondlo ezifanayo ezingasenampilo. Ngicela ninikeze osonkondla basakhula ithuba, basabhala izinkondlo bona ezinempilo, ababhalela uchoma ngoba nakhu sebedumile. Iyangicika lento. Diye Khozi FM. Msakazi, uphi umphathi wakho? Afundise abasebenzi bakho ukuhlukanisa ey'ntweni zangasese nezomsebenzi. Umsakazi akachemi ne-artist, bayeke ukusikhokhisa uma sifuna ukuvakashela emsakazweni. Bengeke nje izinkondlo zidlalwe njengomculo, nazibukela phansi ngoba nananizwani yini neqiniso. Mina ngiwufakazi bongahlonishwa kwezimbongi emsakazweni wenu. Yebo, niyisiteshi esikhulu impela, ukhozo lwashaya amaphiko kwazwakala umhlaba wonke jikelele. Kodwa abasakazi benu fanele bawuyeke lo mqondo ukuyitshela ukuthi i-artist alizuphumelela uma lingadlalwanga. Yibona ipolitiki ngicela uma beze emsebenzini bayishiye emakhaya. Ukuba balandeli babathile lokho ngicela bakushiye esangweni uma kuphatheke ngephutha ekhaya. Nokubukela ama-artist amasha phansi, nokuyitshela ukuthi ama-artist afuna ukuduma ngabo. Uma ecela ama-interview, sisuke singeke sidume ngabo, sisuke soduma ngomsakazo ngoba yena umsakazo sengaphelele umsebenzi, umsakazo usalumile. Angeke umsakazo angidlala ekhaya lakhe kubo noma kwakhe. Uma sebezokhulumela ukuthi sifuna ukuduma ngomsakazo, kanti inhloso yomsakazo akusikhona yini ukukhulisa ama-artist. Diye Khozi FM. Iyangicika lento. Kulena-ke yezinkondlo ngizothi ukugxila, nenza izimbongi abantu abangena ngqondo, nisihayisa nisheshisa nomyalezo enkondlweni ugcina ungasazwakalanga. Sengizima nokuzwa umoya wenkondlo nesigqi sayo. Noma ngabe sinenza, fanele uphuthume lo 2 minutes owunikeziwe wokuhaya ngoba kuwona kusafanele uyichaze. Nginokulalela-ke mina, banokhetha iphele emasini abasakazi. Kuyazwakala uma kufikile imbongi abayaziyo noma kufikile abangayazi. Banokuncoma umsebenzi wembongi ngobuso bayo. Abanye banconywa bengakahayi ngoba nakhu bekwaziwa. Mina ngiyazisa konginingi-ke, angizugxeka umsakazi wohlelo lwey'nkondlo ewubakithi, ikakhulukazi kweyesikhathi ngoba lo 5 minutes nawe usike unikeziwe. Ngithemba khona ama-artist alalele namuhla. Wema-artist, kunomehluko phakathi kwe-line-up ne-friend list. Yekani ukuhlela imicimbi yenu ne-line-up efanayo. Nilokhu nifaka abangani benu ngoba nakhu ninqena ukuveza ama-artist amasha emcimbini yenu. Nibalekele ukuthi umsebenzi wabo usezingeni okudlula wenu, bese ufaka abangani bakho abasezingeni elilingana nelakho noma bangaphansi kunawe ngenxa yomona. Msakazi, kuningi okungicikayo. Ngizocela ukusika nje kancane nje kubahleli bemcimbi. Ngicela bayeke ukusithatha kancane. Yekani ukubiza ama-artist uthi alizokoziveza emcimbini nakhona ongahlelekanga, ongekho ezingeni. Njengoba ulazi kusho ukuthi liyaziwa. Zinandisele wena, uyeke ukumoshela isikhathi omunye. Uzombanga ngepleti lokudla nokuthi muhle umsebenzi. Qhawe khokhela nama-artist ngoba nani nakhokhela emsebenzini yenu. Awusebenzi bese kuthiwa uzonikezwa imali ye-transport makuphela inyanga. Ukulibiza kwakho kusho ukuthi uyalidinga nokuthi umsebenzi walo usezingeni. Uma ungeke ulikhokhele liyeke ngoba aligqoki ukuziveza futhi alidli kona. Iyangicika lento. Diye Khozi FM.
Msakazi, sengivala. Ngicela nje ukukhumbuza ama-artist ukuthi kungcono ukuhlala ekhaya nekhono lakho ulambile kunokufukuza umosha imali ungazuzi lutho. Azikalele isikhathi sokuziveza ngoba uma kungenjalo ungaziveza impilo yakho yonke. Bafethu siphila namaqili ogombela kwesabo. Yekani ukuthanda ukuphefomela mahhala. Zazini umsebenzi wenu uthandeni ngoba ngesinye isikhathi nina nokuyiphatha kwenu kwenza lokhu nibukeleka phansi. Ngibonge ngethuba msakazi wami ngokukushayela ngabe sengizakhela amazinyo abushelelezi. Bengisho nje okungicikayo njengomlaleli womsakazo ayikabi akuliwa. Ngixolise ngokuba mude. Igama ngithe ngiwukhonze kaZulu. Ngicela ukukhonza sengivala. Ngikhonzela bonke abaziyo ukuthi i-artist lisekwa ngokudownloada ku-YouTube nakuzo zonke iy'nhlelo ekutholakala kuzona umsebenzi walo. Hayi laba abacela izingoma ney'nkondlo ko-WhatsApp ngoba kukho ngakho esizuzayo. Diye Khozi FM iyangicika lento.